Siyabingelela mbukelo khona ekhaya sanibonani onibuyela kumthandazi Dlamini epitetifu eMpumalanga. Ake sithandaze mbukelo khona ekhaya. Egameni likaJesu uMongcwele ngiyakhulekela Nkosi yamakhosi emagumbini amanomhlaba etiveni tonke Nkosi. Etiveni tonke Nkosi yamakhosi. Khulekela bonke abafuna umsebenzi, bafuna kwakha imizi, bafuna umshado, abagula esibhedlela, abasemajele, abafuna ukuphila, abashaya istroke, bagula ngamakhanda, phethwe isifuba, ngamehlo, madlebe, akakhona ukuhamba, ukuhlukumezeka emoyeni. uNkulunkulu wami, uNkulunkulu ongcwele, nangumukelo khona ekhaya ngikhulekisa la ekhona khona sekudeni Nkosi yamakhosi. Mavuleke into yakhe evaleke mhlawumbe esithunywa abele nhlanhla into yakhe ihambe kahle Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu wasezulwini ngiyakhulekela Jehova Nkosi yamakhosi. Umoya oyingcwele unamandla okuphila, uNkulunkulu wasezulwini, uNkulunkulu bezesu, ngilapha ke Jehova nje manje egameni lakho sephakade. Haleluya. Umukelo khona ekhaya kumgcoba ukuthi wazi ngempilo yakho, uhambe uhlole baprofeti, bafundisi, bathandazi zangoma inyanga, wazi isimo sakho sekuphila. Futhi uma usaphila emhlabeni umukelo khona ekhaya ungagive up, ungahlula sokukhathela izinto lezi. Nje usaphila emhlabeni ufuna ushe, uphole, ushe, uphole. Indlela mayihamba umukelo khona ekhaya noma kuthiwa uhamba uya ekujabuleni, awenze ke ihamba indlela ibe straight kanje. Ukhawe ifike khona ibe nendlela eshona phansi bese iyajika futhi ithi kufana ke noma uzoya empumelelweni mbukelo khona ekhaya noma ke uya ekulimaleni. Yonke indlela mbukelo khona ekhaya inemagwegwe akhona. So ukuze lonke into zakho mbukelo khona ekhaya ungapheli imandla futhi ungagive up. Kuhle khamba uyehlola kubantu besintu noma la uyohlola khona, wazi isimo sakho sekuphila, uhle uchecka nje ukuthi umephi kahle kahle. Lo muntu ozona naye ngabe uyeni vele umuntu wakho yokhana umuzi. Lo msebenzi okuwo ngabe sahamba kahle yini khona. Le mali oyitholile ingabe noma ke imali mayifike kuwe ngabe izosebenziseka kahle yini na. Akukho yini okumdliwa okukhona kuwe okuqeda imali. Abanye imali bayiceda bona engabi nemcondo. Abanye ama relationship abo afa ngokuba bona abakhona ukuthi ba attend indlela efanele, abakhona ukuthi labantu abana ama relationship ba understandane. Hayi ukuthi usuke bathakathiwe, hayi ukuthi basuke baloyo. Akusiko konke okwenziwa maloyo okwenziwa umuthi. Okunye kwenziwa yini amadlozi ethu ukuthi mhlawumbe abantu abadala sekamhlawumbe bazange baze balungise kahle emsamo. Okunye kwethu ukungayiphathi kahle njengayihloniphi ubungithi bethu. Akusiko konke okungamaloyo, akusiko konke futhi engathi ukubuthakathi, akusiko konke futhi ukuthi nangabe kufika kuwe sekusho ukuthi ufuna uthwasa noma sekufuna mhlawumbe ungenwe idlozi lapha abantu ehlolela abantu akhambe nje. Okunye kuyidemon, okunye kuyimoya emibi, okunye kusuke ukukhomba ukuthi nansi indlela efuna uyithathe. Ngithi mina manje ujule ube entweni eyodwa, entweni oyifunayo, uzoyithola ireport, uzoyithola impendulo. Bazokuzwa bakini, basekhoma makho, basekhakini, bazokuzwa ukuthi ukhala ngani, yini nawe oyifunayo, yini nawe ofuna ukuyilungisa la empilweni yakho. Ngithi mbona khona ekhaya yima noma ekhona ube wedwa zwi, uzoyibona impumela phambili, uzobona futhi emehluko empilweni yakho. Ungathatha into zabantu. If ikhonto elandako uthiwa umuthi noma induku ethile noma iswasho noma isigubhu noma into eyinhlanhla, make sure into leyo elandako ayizokuhlumeza umndeni wakho, ayihlumeza umuzi wakho, ayihlumeza ama families, into nje fa ifamily yakho. Makube into efike ivumela nedlozi lakho ngoba enye into ukuthi uyilanda idlozi liphiki lithi hayi siyivumile le. Ibalekiyeke uyilanda ibinayo le. Ufike ifika la ekhaya idlozi nje sesakushiya manje uhluphe kuziyofa. Abaye nje izinto abazilanda namhlanje ziyabahluphekisa. Ngithanda izinto mbukelo khona ekhaya. Ngithi mbukelo khona ekhaya okulandako makukusize, makukuneze impumelo. Mina nje uNkulunkulu anibusise kakhulu, anikhanyisele. Ngiyakubonga uNkulunkulu angipha kona, akungihlukumezi, akungenze lutho. Neyami secret ukulo laphako noNkulunkulu abeleke secret ukuthi abantu baze akwazi ukugucula amanzi abe yiwayini. Wenza kanjani uNkulunkulu? Secret yakho le nami ngineyami mbukelo khona ekhaya. Engenzeka wena ikusize, engenzeka wena ingakusizi, but ngithi kuwe mbukelo khona ekhaya Jehova khanyisele abe wena. Noba ngathini abantu indlozi yakho nawe nabakini banawe basekhoma wakho banawe noNkulunkulu wakho ufunayo unawe. Ngeke baze bakubuke isipho sakho mbukelo khona ekhaya. Qina ube nemandla. Kunzima la ngaphandle ngenyukele futhi kehlela. Kodwa ke thina sesewela impela thina. Inkosi ibusise.